Hayi sivele yaqatha abafana hayi. Sivele yaqatha abafana. The light? Yeah, no, the light is fine. You need it? Yeah. Yeah. You can open the roof if you want. Please do that. Ay. Ayiqaleli yaqhilaza abafana abadala hayi. Njengoba ngangenibikeli ukuthi number plate zibhalwe zampofu. Iteleki zingasesinqeleni. Anilele. Lele inkabza. Hola kalo. Hola kalo. Sikuleli izwe sekuvele kwahlwa singapha impela. Ube bafana sanibonisa i-lifestyle masikande sokufaka kwelinye izinga manje. Iyashintsha manje lento. Igibela ku freeway kahle efuna ngabe zizangalala eziyale. Kuxabene ubendle la. Hayi. Duyaza mfowethu. Ukahle. Police. Ngiphethe isimira la eDubai siyagqilaza siyalaya. Umkhazi njani inyamazane ngapha? Sengingenile la ku Facebook, sengingenile kodwa ngifuna kahle mangabe sesehotela sesizokwazi ukukhuluma into ehlelekile. Hey, yabona kuhle kanjani ayibukhazikhazi. Mercedes. Hey, ungasuka ukuthenga bye hey. Namawala. Ngizabona izinkabi zami nje ukuthi ngaphi. Ay. Ayiqilaza kakhulu, ayiqilaza ngabe ikhathalekile ukude la. Ay. Hey.